said the wop out the loop out the lock bamboo, said about boogie the boo. Bafethu nini imbono isikhathi maseshayela amateki akho zuzwane bafethu. Fethu yabona amateki nami ngiyazizwa mashala amateki ma-out. Fethu ayamhlanyisa la amateki. Ayamhlala futhi ayamhlala fethu umbono. Nangala akasapheli bafethu dlulile. Intombi zethu marokani esikhothini. Awuthe Olha, ngambani score some points. Correct, score some points. Right. Manje nisho. Ukhona ungangitshela ukuthi leli teki leli limalini esitolo. Cash. Hayi le buy cash. Let me look 5 clip. 5 clipper. Hoy, kaba ama papers. Yabo leli 800. 800. Yabona ngazongithakela wena. 4 blocks lo 4000 ngiyamuzwa nje no bro wakho unhlaka libele ngitshela indaba zo 500 hey 4000 azini khona umamaza ngisawumqalaza ngala yabo sekeni mazi correct ne Yayibona le nto desisho bafethu amateki nje ewodwa. Oh lo bafethu. aphiwe komthetheni yakhe ihlala ngalana fethu Ubona sabe abasimba la Mawuse nesikhathi sokuhuda endleleni Teklabnili shakaratwa Obheka bu teklabnili shakaratwa Ususa lento la hey Ngositshela ngo4000 ujuku uzogxila amasimba la ngazakutshela ngo4000 Yabo nje bese qobe namasimba sekuhamba 500 kulo 4000 amateki akhe. ya sekufana ukuthi kusele 3.5 manje yazi uyalunga Lunga impela. hambe kahle